Welcome to Dokotela Ncekeza podcast. Okhulumayo nguDokotela Ncekeza. Unjani sisi? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Cela uzintroduce kubabukeli, usho igama nesibongo nokuthi uphuma kuphi nendawo. Sanibona babukeli, igama lami nguZandi ngwakamangwane from Maritzburg. All right. Ulethwe namhlanje Zandile. Into engilethela nginenkinga enkulu kakhulu. Ngilalwa ingane ye-boyfriend yami. I-boyfriend yami inengane ina 7 years yase Zimbabwe. Boyfriend. I-boyfriend inengane. Yebo, ina 7 years. Ulalwa ingane. So ngilalwa ingane yayo, boyfriend. So udinga usizo kahle akho ngalento le. Ngidinga usizo ngoba sengikhulume kaningi nobabwayi but akayibelieve lento le, ubona ngathi imini enginamanga. And mangimtshena ngalento sesiyaxabana because akafuni nje sikhulume ngayo. Aka-understand ukuthi ingane ulala kanjani. Aka-understand ukuthi iyenza kanjani ingane leyo into leyo. Okay, no, cela usiqale uqale story sakho uze umuntu ozoyibuka le podcast understand ukuthi like isuke kuphi yonke lento. Into engibekela kule boyfriend le benginobaba oyingane, obaba oyingane kwahamba sangabona ngasolinye. Right. Masingaboni ngasolinye ngigcine ngize ngimiyeke. Angihlali vele nezingane ehlala ekhaya kubo, mina bengihlala ekhaya. Mangimiyeka enga-understand ukuthi umuntu onesandla kahle uyashaya. So nga-decide ukuthi ke ngiqhele. Kanti ngenza kube worse ke mase ngithi ngiyamiyeka, ufuna ama life back nje, yena ngeke sisihlukane nje kalula kanjalo, sesinesikhathi eside sithandana wara. Ngibona ukuthi uyangihlukumeza lo muntu lo. Ngivele ngeqe kwasekhaya ngahamba ngaziwa kodwa manje usemukelele isimo ukuthi vele sesihlukene. Ngeqe kwasekhaya ngiye eMaritzburg. Mangifike eMaritzburg ngifike ngithola umsebenzi wasendlini. Okay. Shuthi kuseJardini. Leli Jaridi leli kunemqasho ekhona kuhlala abantu nje abasebenzi. Ingane yakho ayishiya kuphi? Ingane zami ihlala ekhaya kubo. Beyivele ihlala ekhaya kubo, vele ngiyisekhaya ngisathandana nobaba because wayenza something wayikhokhela for ukuthi zibe ngakubo. So beyihlala kubo ke nje bengahlali nazo. Okay, so sekule mqasho le kunomunye ubhuti oyi-security owaseZimbabwe. My security lo bhuti yebo engishele kinakho nje ukumbona ukuthi nje ubhuti alright, uphansi nje, like unenhliziyo enhle nje, ngisho umbuke engakasho lutho, uyihlalela nengane yakhe bandla. Angaze ngibone umuntu ke futhi engena lapha endlini yakhe. Manje into engiyibuza yona, lo muntu akanasihlobo, akana mama wengane kodwa uhlala nengane, lengane futhi ngabe isasesandleni samawayi. Kodwa uhlala nayo nje futhi baphila nje impilo right, bakhombisa ukungabi nankinga ngane, ikhombisa ukungasokoli yabo. Ijabule kodwa nginakho ukuthi ngoba ngumzali lengane ngoba ingaka idinga isandla samzali. Okay, engisheleke lo bhuti ngilokho ngizulisa kodwa nginakho ukuthi vele lo muntu ngingathandana naye because ngiyabona ushoda ngaye umuntu wesifazane, mhlawumbe ngaba right kakhulu mangathi unomuntu wesifazane eduze kwakhe. Okay. Size sigcine sivumelane ke nobhuti, siphushe mhlawumbe kwaba zinyanga, kube zinyanga ezimbili. Kule yesithathu engicela ukuthi ucela ngizohlala naye. Ngokuthi vele ngiyabona ukuthi umuntu oyiphethe kahle kwamina, ngaze ngisole lutho and nginesho ukuthi akanaye umunye umuntu wesifazane ngaphandle kwami. Okay. Angazi noma mhlawumbe wayekwenza before ngingakafiki mina, like ngingakafiki uzosebenza la. Mhlawumbe wayekwenza ngenisa amantombazane, mhlawumbe waba nokuthi ngobe sebona mina wastop ukuthi engenisa abantu ngokuthi uyabona ukuthi ekugcineni uzofuna ukuthandana nami, mhlawumbe mina bese ngimbalela izitori kanjalo ukuthi wena kanje angazi. Kodwa nje since ngifikile akaze ngibone umuntu wesifazane. Namanje futhi ngoba ngithandana naye angaze ngisole lutho. Okay, ngivume ukuhlala naye lo bhuti. Ngisaqhubeka ngisasebenza khona la. Ngoba phela uhlala lapha engisebenza khona vele. Ngivume ukuhlala naye endlini. Kuthi ngelinye ilanga mayisemsebenzini yabo kwakungabo 12:01 ebusuku. Ngizwe ingane yangithinta, yona lena 7 years. Ngithi kamnandi, ngithinta kamnandi ingane. Okay. Mangithinta kamnandi ngiqale ngithule ngilalele.
ngithi mhlambe mhlambe umama wayo nobaba wayo babeyenza phambi kwayo lento le. Ngibe nalowo mqondo nje ukuthi ayikwazi ingane ukwenza nje. Shuthi babenza phambi kwayo ngokuthi bebona ukuthi incane yabo ayinaki kade mhlambe yona yakufaka lokho enqondweni. Yekubiza mama wena. Ngumama wayo nje futhi ingikhonze like ingane yami engizalayo. Mangilokhuzana mangiphaphama iyangithinta shuthi ngithuke ibona ukuthi ngiyathuka. Ingiyeke. Angazi ukuthi kwakwenzakalani ngale yangane. Ikuthinta kuphi? Ukuthinta yabo nje ngimasaja nje umzimba wonke like ubaba wayo nje. And iyamdlula yona ubaba wayo ngendlela ngilalela ngakhona. Hey. Iyamdlula ubaba wayo. Okay. Hayi kuthi ngelinye ilanga yeqise nje izinsuku ezimbili. Yeqise ezimbili. Kulolo lesithathu vele ngangizwa umzimba ngalala nje ngizwa ukuthi yabo ngikhathele akuvumi nokuthi ngenzeni ungekho umsebenzi otheni engwenzile but nje umzimba wawucobekile ngalelo langa. Ngilale ngithi mangilele ngiphaphama ingane kushuthi iqale lapha ekungiromenseni yabo ngaze ngathamba ngaba yiyo yonke into. Yaheva nami ingane. Kuthe isizoqeda vele kushuthi ayisizoqeda ngoba ngezwe ngiphaphama sekufutha ngaphambili yabo. Ukuthi lengane kushuthi yabo isiyaqeda mina ngiphaphama nje siyaqeda ingane ukuheva nami. Ngivele ngiphaphameke. Mangiphaphama ngithuke ivele idilike yabo idilike like iyawo. Ngiyinyakazisa ingane yabo kwangathi umuntu okade ibandela nje kodwa uthambile yonke indawo. Like ngithinte ngithi ngibathe ngiyayivusa ingane ithule du. Ayivuke ingane ikhombisa yabona ubuthongo bengane ukuthi ngishungaza uyishaya ukuthi baba ikhombisa nje ukuthi iyilalela ingane flat. Ingidle lento le ngithule usuku lokuqala. Kuthi kwelesibili ekseni mawuyibuka ayikhombisa iyilento nje ngiyazi yingane. Ilento inkinga angikwazi ukukhuluma nayo ngoba ngalesikhathi iqeda ukwenza lento ngithe ngiyayivusa yakhombisa nje ukuthi ingane ilalele futhi ayikazi iziphaphama yenze lutho. So kunzima nokuthi ngikhulume nayo. Manje lokho iyangidla lento angimtsheni nobaba wayo. Mayifika ubaba wayo eheva nami. Ubaba wayo uyeza ukuthi even nami ngesikhathi siheva nobaba wayo ngiyeza ukuthi kuyazwakala ukuthi bekunomuntu wesilisa. Kodwa manje akasho lutho. Kodwa uyeza ukuthi la kunenkinga ngizizwa kwamina ukuthi angiyena lo muntu engihlale ngiyiye mangilala naye. Shutwa yokushela isidoda sakhe lo mfana la. Kuyacaca ngoba vele yabo ngendlela lengane yayingisebenzisa okungangokuthi ngisho ubaba wayo akangishiyi ngifuthelwa njengayo. Yes. So akangibuzi futhi. Uyabona into ukuthi uzizwe ukuthi mawuheva nomuntu ngimanzi kodwa akakhulumi lutho. Akakhombisi futhi ukuthi uyangizwa ukuthi nginenkinga. Nje ukhombisa nje ukuthi uright uya-enjoy yena kahle. Okay. Kudlula 2 days. Makudlula 2 days iphinde ingane ngimasaje. Yabona ngithulela ukuthi ngifuna ukubona ukuthi kuzogcinani. Ngifuna ukuzwa futhi ukuthi yini lento engenza ukuthi kube buhlungu. Yes. Ngoba phela usezwe ingane emincane kunokubaba wayo. But ubaba wayo ngesikhathi mayiseheva nami angimuzwa ubaba wayo kanje ngayo ingane. Ubumgezisa umfana. Yani shoot. Hayi iqale ke ingane into zayo ngalelo langa ngicanthi ngajumeka yazi yaqeda. Yathi mayiqeda isibuya okwesibili ngizwe yangimassage ngidida ukuthi into eyenza ukuthi ngithi iyayisibuya okwesibili ngaphaphama kufutha. Kanti kushuthi ayidelanga ngalelo langa ngaphaphama kufutha yona ikhanisa ngimassage. Okay. Kungicacela ukuthi le ngane isike yangiqala yazi yaqeda okusho ukuthi manje siqalela phansi futhi. Because ngiyafuthelwa ngifuthela lokho ukuthi besiheva isikhathi eside. Okay. Ngiphaphama ngingakhombisi ukuthi ngibhekile yenza into zayo ingane ngimassage ngithinte kahle. Uyabona ukuthi le ngane yenza into engathi ifundisiwe ukudlula ubaba wayo. Ingithinte yabona vele ngibe isidumbu ngikhombisa ukuthi ngilele flat. Ingithinte kahle ingane iqede lapho iheve ingane ngizwe ukuthi uyabona
usize wengane umkhulu lento yokuthi uzungathi uyabambeka mawungena kumina. Kodwa manje ngidida ukuthi ingane ngivele ngilale uyabona nje mayithatha umlenze ukuthi ngivumele lokho mayithatha ukuthi ngithambe nje as if ngilele flat si heavy nengane heavy ingane mayiqeda lapho ke ngithi kuyinyakazisa ivele idilika ingane mayidilika futhi ngiyibuke ngithathila ngikhanyisa light mangiyibuka ingane ilele ngiyibize ngegama ilele ngiyishaye like ngishayela amathangeni ngishayela ukuthi ivuke ilele flat ingane so ngimtshela ubaba wayo manje sangithi sengiphinda kwesibili ngimtshela ukuthi nginenkinga la no 1 no 2 no 3 hayi ubaba wayo velelo nami ke ngitshela ukuthi ngeke ingane encane kanjena yenze lento bra kube kuthiwa inayo lenkinga ngabe noma wayo kushuthi ayikwenza kuyo. Yabo okusho ukuthi yimi nje ingane engingayifuni vele i-step mothers izithanda izingane zakhe ngizoyishonisa mina lengane yena lengane uzoyishonisa mawukuthi mina ngikhombisa ukuthi angiyithandi because mangithi mina ilala nami okusho ukuthi fanele isusela endlini uzoyishonisa ishonise ngoba into eyenza ukuthi ihlale la naye ukuthi ekhaya kuba bayifuni nasekhaya komama yabayifuni. So ayinayo indawo yokuhlala mina mangithi ilala nami okusho ukuthi ngithaka ixoxe ishontsephi yabo ngibe nalokho ukuthi angimiyeke lo muntu ngoba vele kushuthi mina ubona ukuthi yimina engirong mangithi ingane yakhe ilala nami ayiqhubeke lengane le ilokhu iyenza iphindelela lento le manje into engistressa kakhulu ukuthi lengane mayiqeda ukwenza lento ibe umuntu ongakaze esevuka and nami ngisuke ngibona ukuthi ayizenzisi lengane lelo lokwangampela leyo nto yenza ukuthi nginga-understand ukuthi kwenzakalani ngale ngane and sengigcina angimtshela ubaba wayo ukuthi yenza lento le because ubaba wayo uvele ekhombise yabo nje ebuyisa ubuso mina ngiyinyanya ingane yakhe wara yabo nje wangithatha wathi ngizohlala naye lapha ngoba ebona ukuthi umuntu onenhliziyo enhle ngingakwazi ukuphatha ingane yakhe so ekhulume nje lawo magama abhlungu anza ukuthi ngize ngigcine ngibona ukuthi kushuthi yena ubona ukuthi lengane mina ngiyayinyanya ngoba ngenza and kulokho sengize ngamila something ngaphansi ngokuthi ngilala nale ngane encane into engiphatha kabi kakhulu usize walengane angiwazi ukuthi ukhuliswa yini mawukuthi isilokhuzana ngoba isilele futhi usize uyibulela lunje ngoba njalo but mangiwoza ungena lapha usuku omkhulu ngisho kunokubaba wayo so nginaleso stress ke sokuthi ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngale ngane ngoba kwababwayo lo wangisamfili ngisho ngathiwa akangithintanga ngisho ngathiwa akenzana angisanandaba nje nokulala naye shuthi kahle phela sengithambela lengane nje noma ngakuthiwa ngiphaphame iphezulu kwami sengithulela ukuthi ngoba vele sengiyakenjoy ukulala nengane and kusekunalento ukuthi mangiphoqile ngalala naye ngizophupha ngixabana nengane ngathi yangilwisa ingane yabo nje kwenzeke yonke leyo into leyo izisho futhi ukuthi ngilalelani nobaba wayo ikhona angisakwazi ukuxoxa nobaba wayo ngoba ubaba wayo akafuni ngisho siye kubantu siyobheka ukuthi lento yenziwa yini so mina njengomzali njengomama kudingeka ukuthi kuze kube yimi engisukumayo ngoba ubaba wayo angim-understand kwamina ukuthi kwenzakalani ngaye shoot lengane yakusatisfy manje ayi lengane le ayi right kakhulu ingane i-right kakhulu kunobaba wayo khona ubaba wayo ngoba ngisamthanda mhlambe mangingalunga lenkinga yalengane ngingabuyela isimo ngikwazi ukuthi ngikwazi ukuheva naye because okwamanje nje hayi angisamfili inhlobo futhi nje ngisho ngathiwa ngilali ke naye ke ngisanandaba kodwa ubumfila before ubaba wayo bengimfila before inkinga ingane yamdlula manje imdlula vele even before the time iqala wena shuthi bimdlula vele kwasekuqaleni no ngeke ngisho ukuthi bimdlula kwasekuqaleni ngoba bengingakaze ngizwe kodwa futhi indlela eperforma ngayo ingane iyamdlula ubaba wayo angazi ke noma kwenza ukuthi yona ayisebenzi ihlezi ihlalele ingakhathele mhlawumbe yena ubuyenza ukukhathala kodwa nje hayi ingane iright kakhulu kunobaba wayo hey inkinga ngistress ukuthi linwetshwa yini mase lingena and yini le yenza ukuthi ilali ngathi ifile mayisiqedile kuba kusikhona lokho nje ngabe ngiyaqhubeka nengane ngasakhuluma lutho nobaba wayo ngoba akafuni ukukhuluma ngoba akafuni vele ukukhuluma
Hey. Kube nje ingane mhlawumbe engathi mhlawumbe mangiyiqala ingane engakwazi mhlawumbe ukuphila nayo ngabe ngiyaqhubeka nayo manje ngeke ngistresswa ukuthi likhuliswa yini two ilala ingathi ayikazi izivuke and isungazenzisi isukilele ngampela yabona ukuthi i-real ngiyabona ukuthi ilele kwangampela hayi ukuthi iyazenzisa manje ngine-stress salokho ke ingakho ngifuna ukuthi nike ningikhulumele nayo babayo mhlawumbe maye ngiza la engasho ukuthi yini edala ukuthi engafuni sekudokotela ngiyocheckwa ebone naye ukuthi ukhona umuntu ongilaya noma ke mhlawumbe yena uzothisa ngenye indlela ethi mina ngilala nenye indoda mayingekho eish because indlela akenza ngayo ukushuthi uma ngathiwa siyochecka kudokotela uzothi ngilala nenye indoda ayingane yakhe awusabi ukumitha kodwa ngeke umithise mawucabanga phela kuyacaca uma ngathiwa ngiyamitha shuthi ngiyomitha ingane yakhe lo baba ngoba phela ngiyobe ngimithiswe ingane yakhe nanokuthi angi-understand ukuthi mhlawumbe ngingazala umuntu noma ngingazala ini ngoba le ngane ayisakhombisi ukuthi umuntu ophelele kimi ngoba phela yabo nje ngendlela evele inwebeke ngakhona into yayo le ngane le ayi nekababa yincane kunayo makuthiwa nje siphezulu kwami yo manje into engithusayo ivele ilale flat futhi yabo nje ngabe nginamanga mangathi isuku ilalisa sungayilali ilale kwangampela ngiyayazi mayilele ngiyayazi mayingaleli isuku ilele nje eish manje ngixoxa ukuthi lo muntu ofikela ubuthongo omngaka ngingapheli ngisho iminute edilikile akakehlisi ngisho ukukhathala kokuthi ade have sekufika ubuthongo obungaka futhi kuyena ileyo nto ke ngixoxa uthena ina 7 years yo manje nginaleyo nkinga ke ngifuna ukulungiselwa leyo nkinga nobaba wayo eish manje ukuthi futhi akavumi yena ukuzala kusho ukuthi mina ngizolokhu ngilalwa yilengane into engistressayo ukuthi yindaba isize wayo unwebeke ngcono kube kuthiwa mhlambe uyaqhubeka ube ngangoba ngiwazi noma futhi mayehla ibe njengoba injalo mhlambe ngaba nginazi izinsolo ezithile manje ngidida ukuthi usize wayo uzudlule ngisho kwababa wayo mayisiphezulu kwami nje idlula ngisho kwababa wayo usize wayo hey hayinzima ngempela awucabanga ukuthi mhlambe ibuthakade lo sengize ngiyicabange leyo nto kodwa manje angi-understand noma buqhamuka kubabwayo noma kuqhamuka kuyi-boyfriend yami I mean kubaba oyingane zami ngoba naye akaze kumukela ukuthi mina ngihlukene naye ingakho ngaze ngadecide ukubaleka so lento angiyazi ukuthi iqhamukaphi nanokuthi into akangithusa ngayo yena akafuni lento siyisukumele and mayifica ngeyimanzi ngoba kuyenzeka ukuthi uzobuya emsebenzini mhlawumbe ngabo 5-6 ngisalele sifike siheavy naye ngisuke ngingakagezi lapho fanele ngabuyeza ukuthi kunento errong la kodwa akangibuzi lutho ileyo nto akangithusa ngayo futhi ke naye manje sengiphathi nendawo angazi noma ubaba oyingane noma nguye lona makubaba oyingane yini lo engasho ukuthi ngimanzi mayifika ngoba ufike ekseni ngingakavuki ngisho ukuvuka sifike sihebe mhlawumbe uthi imizwa iphezulu noma imizwa iphezulu awukwazi ukungeza ukuthi umuntu adelele nomuntu wesilisa and kusuke kuzwa ngisho mina mawukuthi yena uyaqala uheva nami kusuke kuzwe ngisho mina ukuthi ngimanzi te like kuyakhombisa ukuthi bengilele nomuntu angakavuki ngageza ngisho ukugeza kodwa yena akayikhulumi leyo futhi uba right nje futhi akaze khombise ngisho ukuthi usola something manje lo mfana ukushaya istyle esodwa nje uvula imlenze noma uyakuphenduphendula akangiphenduli nje ungivula nje imlenze enze leyo nto enjoya khona leso style esisoda kasenzayo enjoya sona nje inkinga ngistressa ukuthi likhuliswa yini indaba likhule ngoba incane lengane le heish lincane ongakuthi senga enjoya yona kunobaba uyabo kube kuthiwa like iyafenda mayiphezulu kwami vele ngelize lingene isencane ingane mhlawumbe lingayihambela ngaphezulu mhlawumbe ngabe ngithi mhlawumbe ingene mayimoya ntontoni manje ngidida ukuthi liyakhula libe lidlule ngisho likababa wayo ngike-enjoy futhi ukulala nayo ileyo nto engizwisa ubuhlungu kakhulu manje ngiyabona ukuthi uma ukuthi ingane inezilwane lese ngingaze mina ngigcine kusho ukuthi ngikhulela isilwane and sengu-enjoya ngempela ukulala nayo ngoba ngisho ubaba wayethi angithinta nje ayi sekuvele ukuthi angikhale kuyinyembezi ngoba ngiyazi ukuthi vele ingane ngenza kangcono kunaye heish kodwa usamthanda ubaba wayo ngiyamthanda ubaba wayo inkinga ngithuswa yile nto eyenziwa yile ngane
even ngik-enjoy kwenzayo kodwa nje kuyangithusa. Eish. Manje ufisa abantu bakusize kanjani njengoba ufike la kule podcast? Ngifisa ukuthi abantu bengisize ngokuthi ngithole umuntu ozokwazi ukungibhekela ukuthi into yale ngane isukaphi ikanjani iyini ngoba phela ubaba akafuni isikhulume ngayo, which means mina ngingedwa kule nkinga le. Akubhekele ngokomoya. No, yeah, ngibhekele ngokomoya ukuthi inankingani lengane. Okay. Inkinga iqhamuka like kubantu noma abantu abanomona ntontoni noma ubaba wengane zami owenza lento because angisa understand. Ngoba ngempela iyabo nje isinesikhwelo ongangokuthi mangilele nobaba wayo. Emva kokulala nobaba wayo ngiphupha yona futhi ivele ivukulaka lolaka lomuntu omdala ukuthi umuntu omdala ukuthi like mina ngithandana naye kodwa ngilala nomunye umuntu phambi kwayo yabo. Kuvele iyenza kanjalo nje ephusheni and angikwazi umxoxela lo baba wakho na yonke lento leka angisakwazi umxoxela ngoba ubona ngathi ingane yakhe angiyifuni. So I understand noma ubona ngathi angiyifuni ngempela noma ingoba enyanya ukuthi ngiyaxoxa ngalento eyenzakalayo ukushuthi sengizoze ngixoxele nabanye abantu ukuthi nginankingani. Mhlawumbe ungigqiba ukuthi yabo kwata kwakho ngigqiba ukuthi ngingalokho ngiqhubeka lokho ngicabanga lento le ukuthi nginenkinga kanje. Understand uyabo nje ungenza ngingazi ukuthi yini okumele ngenze. Ngoba phela mayethi mina ingane yakhe kushutha ngiyifuna okusho ukuthi ngizosaba ngizoxoxela abantu ukuthi le ngane yenzwa ntonto ngoba mayithola uzothi vela ngiyifuna ingane yakhe ngoba sengihambe ngikhuluma nangayo kubantu. Ingakho ke ngifuna usiza ukuthi mhlawumbe mangingathola umuntu ongangitshena naye ekhona ukuthi le ngane inankingani mhlawumbe sithola umuntu oyisangoma esihlolele ngoba lento ayisadingi idokotela idinga nje ukuthi umuntu esitshele ukuthi kwenzakalani. Manje ungathola ukuthi le nto yenziwa uyena lo mjida mhlawumbe unolwazi naye yena lo mjida waseZimbabwe uzowenzani? Angazi ukuthi kuzomela ukwenzakaleni ngoba khona ukumthanda ngiyamthanda yini. So ngakutshela nje ethi I know yazi. And unginika lolu thando lele ngilidingayo kwayena. Inkinga sengistresswa inansi into. Sengisho ukuthi ngavuma yena ethi no sorry mama lento ngiyami ngicela uqhubeke kulale nengane wona uzothini? Hayi ngize nginqabe phela mayingasho njalo ngoba yena ngisam enjoy vele mayingak accept ukuthi yena ngimenjoy ngingaqhubeka ke. Ngoba yena ngimthanda ngale ndlela kusho ukuthi ingane kungaba ukuthi ngilala nayo yena ngiyamthanda nayo ukhombisa uthando because angazi ukuthi kupho kumele ngikwenze ngempela. Ngoba ngisuke kumuntu ade ngihlukumeza ngafika kuye wanginika lo luthando engidinga kumuntu wesilisa. Kodwa manje inkinga sekuyinansi kuyenziwa ingane ke ngingayi-understand. Kodwa mawukuthi ithi yena ke mhlawumbe uzongishada yena impilo kumele siyiphilele kushuthi nami ayikho ke vela amahlazo omndeni ahleze ekhona futhi ayafihlwa akushuthi nami sengingamukela lokho. Inkinga ngifuna ukwazi iqiniso ukuthi ikhona kuphi ngempela okumele kwenzeke. Noma kudalwa yini ke? At least. Kube ukuthi siphila nakho ngiyakwazi hayi ukuthi ngidunguzwe eswini nje ngingazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Ngoba mhlawumbe lengane yangisebenzisa nje ekugcineni ngizothi ngidlulela komunye umuntu esengiyekile lo angisakhona ukuthandana nomunye umuntu. Angazi ukuthi ngiaffecta kangakanani lento yenziwa ile ngane. I know lesopo abantu bazokusiza. Lesopo bazofona abantu. Bakusize. Mhlawumbe uthola umuntu ozokuhlolela. Ngiyamdinga yena ngoba kuye kuthiwa mawufika uzogana ufica kuphakela imfene nawe kuthiwa kumele uyiphakele which means yena mayevuma amaphutha akhe nami ngizohlala nakho lokho. Kodwa mawuyibhekele ingane eyangempela nje ingane yabonwa nabanye abantu. Ingane yangempela nje ingane yangempela kuukuthi ngoba kushuthi iyashintsha ukuba ingane mayisiyenza lento eyenzayo. Iyadlala nezinye izingane. Ayithanda ngiye ngithi mhlawumbe ngoba yabo ubaba uyispoiler kakhulu inokudlala naye nje isikhathi esiningi yabo umngane nobaba wayo isikhathi esiningi iyadlala nje nezingane kodwa hayi isikhathi eside.
Ithi ubuye izoyihlalela phansi nanokuthi ke inezinto zayo eziningi ubaba ayikho into angayithekeli yona ukuthi ichithe isizungu so iba busy ngale zinto zayo ke nokuthi ke ingane mayiyodwa vele yazi ukuthi into yayo mayiyodlala nezinye izingane yazi ukuthi mayiphethe lento vele ayifuni ukunika enye ingane lento yayo yabo nginalokho alright anginakho ukuthi mhlambe ingoba iphila impilo yayo yodwa bengiyitshela lokho ke mina eish no leso uzolithola usizo serious lento okhuluma ngayo angaze nje ngizwe so no if ukhona umuntu ongasiza uZandile please afonele le number ezovela escreenini for ama calls asho ukuthi no yina ngamenzela yona no sesizozwa abantu ukuthi bazothini no ngiyabonga ukuthi ufike lana ukhuluma istory sakho and all that stuff nanzobela kuwena mawukuthi khona okuvelayo no thank you for watching guys, please like, share and subscribe qhubekeni support siyabonga siyabonga